Right, siqhubeka sikhuluma ke naye umasipala manager wala uPhongolo Babukhali. Ngomkhaliseko mukelo umsakazo nongoma FM. Ngiyabingelela umsakazi nabalaleli bakho inkalo zonkana. Nje injabulo kunina nakho la umasipala wenu ngaphansi koPhongolo umcimbi omkhulu kangakugcotshwa kwenkosi ngithini. Umsakazi ayikho indlela engakuchaza ngayo indlela esijabula ngayo ngaphandle ukuthi ukujabula kuyazisho kodwa nje umuntu engakusho ugcwala umlomo ukuthi thina sewumasipala wasoPhongolo lo mcimbi sokuthatha njengomcimbi kithi obaluleke kakhulu ngokomlando wesizwe samashenge sisonkana njengoba sizwile ukuthi izindlu zamashenge intathu kodwa le ndlu yona ndle enkulu esinesikhathi yagcina ukuthi inkosi bekwesihlaleni ngibayede esikhathini seminyaka engaphezulu kwamashumi amaningi engingwabale mina manje namhlanje kodwa kithi nje njengezakhamuza soPhongolo nami njengesisebenzi sabantu basoPhongolo kimi lokhu kuyingqayizivele ukuthi ngibone ukuthi lo mcimbi lo uyaphumelela ngayo yonke indlela ngoba sokunesikhathi inkosi yahlala esihlalweni kodwa ingazi igcotshwa iminyaka amashumi amabili yonke noma isemkhulu umntwana phela wazi wahamba emhlabeni ebalisa efisa ukuthi ngabe lento yenzeka ngesikhathi sakhe ayibambele ayibonele ihlala ingane yomfowabo noma umntana wakhe esihlalweni kodwa kwenzeka ngakho ke ngicabanga ukuthi kukho konke nje okunye umsakaze engakusho ngaba ukuthi thina sijabule kakhulu nanokuthi ke kithi yona siqi inkosi ngokuthobeka wayibalekile kithi njengabahlali basoPhongolo ithobekile ayiphakamisile ngeke uzubona ukuthi yini uzuza usutshela ukuthi inkosi ngakho ke sijabulela kakhulu ukuthi namhlanje lo suku lufike njengohlala fika kuyo yonke imizi.